Ngibingelela bazalwa bengcwele baNkulunkulu. Ngibingelele wabukele emakhaya kwindawo ngendawo lapho nibukele khona. Ngibingelele nakuba detail beyinhlelo kule gumbi lethu le Truthful Conversation. Bangcwele baNkulunkulu. Ngizothi ukuthula makube nani kunyaka omusha, unyaka usaqala. Lapho samnxusa uNkulunkulu kuba ahambe nathi uma unyaka uphela. Samnxusa kuba awelele nathi ngaphesheya nangembala. Okwenzile lokho sawelela ngaphesheya sasafika kulesikhathi samanje. Manje bangcwele baNkulunkulu sisiqalile unyaka sizothola futhi ithemba lapho uNkulunkulu mhlambe esibiza khona okuba manje uma unyaka uqala ufuna sibe sisenze njani, ngoba wayibiza enye indoda enguGideon ngelinye lamalanga ebiza ukuba manje izokhulula uIsrayeli lapho uIsrayeli sonile phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu wawujezisa wathumela isizwe sakaMidian ukuba manje sibashaya silwe nabo sibaphuce konke abanako. Kwaze kwabonakala indoda enguGideon babalekela imumeni lapho uGideon wayebhula khona ukolweni ewuthukusa ngoba phela bekuthi abakaMidian uma uIsrayeli etshalile bese uMidian uyafika uthatha konke lokho abanako. Kodwa indoda enguGideon yathukusa ukuze isizwe singalambi. Manje unyaka usuqalile bangcwele bakaNkulunkulu. Sithola lana uGideon uyabizwa. Kodwa isihloko sethu sizawuthi wena qhawe elinamandla, inkosi inawe. Sizawuthola incwadi lapha kubehluleli chapter 6 siqala uverse 12 siyagcina ku verse ka15. Okulona engizokhuluma ngalo bangcwele baNkulunkulu khona nezinye engizozifaka ukuze inkulumo yethu izoba nesisindo kanye izoba namandla. Yona izawuthi ukubizwa kukaGideon. Ukubizwa kukaGideon. Uthola ufazi uthi ingilosi kaJehova yabonakala kuye yathi kuye, uJehova unawo wena qhawe elinamandla. uGideon wathi kuyo, "Oh Nkosi yami, uma uJehova enathi konke lokhu kusehlele ngani na? Ziphi izimangaliso zakhe yabasitshela ngazo baba wathi uJehova kasekhuphulanga eGibhithe na? Kepha manje uJehova usilahlile wasinikela esandleni sakwaMidian." uJehova wambheka wathi, "Hamba ngalawa amandla akho umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidian. Angikuthumanga na?" 15 last verse. Wathi kuye, "Oh Nkosi, ngiyawumsindisa uIsrayeli ngantoni na? Bheka umndeni wami umpofu kwaManase. Mina ngingomncinyane endlini kababa. Oh Nkosi, ngiyawumsindisa uIsrayeli ngantoni na? Bheka umndeni wami umpofu kwaManase. Mina ngingomncinyane endlini kababa." Haleluya. Manje lana bangcwele bakaNkulunkulu sithola indoda enguGideon. Uma uJehova embiza ethumela ingilosi yakhe kuye, yona izethi uJehova unawo wena qhawe elinamandla, uyathukwa ngokuba phela yena uzibona engumncinyane, uzibona phela bengenamandla, uzibona phela uMidian edlala ngaye embhuqabhuqa uIsrayeli.
kodwa uma kuzawuqhamuka ingilozi ithi kuye wena qhawe elinamandla inkosi inawe uyazibuza ukuthi kungani ngibizwe ngeqhawe kanti ngingomunye mhlambe owenze njani obalekile okanye obalekayo okanye ohlukumezwayo manje ngizothi kuwe mntaka baba kulonyaka uqala ingilozi kaJehova iyakukubiza njengoba mhlambe usenzile isithembiso kunyaka ophelileyo uma sinxusa uJehova kuba manje ehamba nathi nalapho uJesu wathi khona phela angithandi ukuba mukisa benze njani belambile kodwa funa bese ngibanikeza ukudla ngoba funa mhlambe benze njani baphele amandla kuphi endleleni wasinikeza ukudla uJesu isinkwa sokuphila sathola amandla amasha sawelela ngaphesheya manje sesifikile ngaphesheya siswele manje iyabuya ingilozi yenkosi izosiqinisa manje izothi kithi wena qhawe elinamandla inkosi unawe izothi kuwe namanje wena qhawe elinamandla uJehova unawe namanje uNkulunkulu mntaka baba unawe namanje uJehova mntaka ma kuJanuary isimo mhlambe besingahambi kahle kunyaka ophelileyo amaFilisti ubekade kubhuqabhuqa unyaka wonke usengabathe wenza lokho bese ayathatha amaFilisti wonke lo mzamo obowenzile usale ungena lutho kodwa nalithemba mntaka baba namhlanje nalithemba mntaka ma namhlanje uJehova uyasibiza uthi kithi wena qhawe elinamandla inkosi unawe wena qhawe elinamandla inkosi inawe mhlambe nawe ulingisa uGideon mazothi yena nkosi yami uma uJehova enathi konke lokhu usehlele ngani na ziphi izimangaliso zakhe abasitshela ngazo baba bathi Jehova kasikhuphulanga eGibhithe na kepha manje uJehova silahlile wasinikela esandleni sakwaMidiyani mhlambe nawe uthi nkosi uma uJehova enathi kungani mhlambe lokho konke lokhu kusehlela nanku uJanuary uyaphela ngishona phansi phezulu ngifulana umsebenzi kodwa umsebenzi mhlambe angutholi kodwa ngithi kuwe namhlanje ithi ngilozi yenkosi wena qhawe elinamandla inkosi inawe nangalesi sikhathi wena uyiqhawe elinamandla phambi kukaNkulunkulu ngoba asinalo elinye ithemba sinethemba linye kuphela lena elinguJehova sinethemba linye kuphela lona elinguJesu Kristu indodana sinethemba linye kuphela lona engumoya oyingcwele uma umoya oyingcwele uhleli kithi and then inkosi uJesu Kristu inathi and then uNkulunkulu unathi umnini mandla wonke iyo lonto izothi manje wena qhawe elinamandla inkosi inawe haleluya mhlambe uyazibuza ukuthi wonkosi kungani kungehlele konke lokho okungehlelile mhlawumbe ubungcwaba wakati ungcwaba mhlawumbe ukade uzongcwaba kule viki okanye kuviki elizayo okanye kuviki eliphelile ukade ungcwaba wehlele izinto uthi kungani kwehlele mina ngalezi sikhathi sika January lapho imali ngiziqedile mhlawumbe ngoDisemba ngingasenalutho kodwa manje ngehlelwe yiloko ngithi namanje mntaka baba inkosi inawe ngithi namanje mntaka mama uNkulunkulu unawe wena uyiqhawe elinamandla uNkulunkulu kwethembile nangalesikhathi uNkulunkulu kwethembile ukuthi ungamnqoba uMidiyani uNkulunkulu kwethembile ukuthi ungasinqoba lesi simo lesi sikhona kuwe namanje kodwa ungasuki kuye ezimeni zonke biza yona lenkosi bheka phela uthi uJehova wombheka wathi hamba ngalawa amandla akho umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidiyani angekuthumanga na ngithi namanje mntaka baba hamba umsindise uIsrayeli hamba uzisindise kunye nomndeni wakho kulesi simo hamba ngalawa amandla onawo uNkulunkulu ukunikezile amandla lokho onako hamba ngako uNkulunkulu uzokwenza njalo uzokunezezela kuloko onako kulawa amandla
onawo ngalesi sikhathi ungawanyazi ngawathatheli phansi mntaka mama amandla onawo ngalesi sikhathi ungazibhekeli phansi ngana ngalesi sikhathi uthi hawu ngiphelelwa amandla unyaka uqala ungazinyazi ukuthi na unyaka uphelile ngihambe ngahamba ngaze ngakhathala ngaphumelela kodwa ngithi hamba ngalawa amandla onawo ngoba uyakubiza manje wena qhawe elinamandla inkosi inawe wena qhawe elinamandla uJehova unawe wena qhawe elinamandla wambathiswa amandla amasha unyaka omusha ngalesi sikhathi inkosi izawuhamba nawe ithi manje hamba ngalawa amandla onawo uthi nkosi ngiyakumsindisa uIsrayeli ngantoni na bheka umndeni wami umpofu kwaManase mina ngingomncinyane endlini kaBaba mhlawumbe nawe uyazinyetha mntakama mhlawumbe nawe uyazinyaza mntakababa uthi ngalesikhathi nkosi ngiyawusindisa ngantoni na umndeni wami ngiyadlula kanjani kulesi simo bheka phela mina ngingomncinyane bheka phela mina umndeni wami umpofu kwaManase okanye umndeni wami umpofu kule ndawo engihlala kiyo akhathalekile ukuthi uhlala kephi indawo ngabe uhlala emkhukhwini ngabe uhlala kuma suburb ngabe uhlala elokishini ngabe uhlala mhlawumbe endlini yodaka emakhaya kodwa ngithi manje ungazenyezi lokhu uNkulunkulu akunikeze kona mntana sekhaya hamba ngako iba proud ngaloko onawo ngoba manje bakhona abaswele lokho wena onako bakhona banganawo amakhaya number 1 bakhona bangazi ukuthi bawulala abadleni number 2 bakhona bangazi ukuthi manje imvula mayinethe bazawushona phi number 3 kodwa wena uyazi ukuthi imvula mayishona mayina ngizoyokhosela kuphi ilanga malishona ngizoyolala kuphi ilanga malishona ngizodlana ngoba yena uthe phela nikhathazeki ukuthi niyawudlana niyawuphuza noma niyawuqoka haleluya nangalesi sikhathi mntaka baba hamba ngalawa manja onawo kubusise lokhu uNkulunkulu akunikeze kona okuncinyane kubusise lokhu uNkulunkulu akwenzela kona okuncinyane uthi baba ngiyabonga ngoba bakhona abasweleyo bakhona banganazembatho bakhona bangaze bakhona bana 2 days abadlanga kodwa mhlambe wena udlile wena ekseni udlile namanje mina uphuza itiye uphuza amanzi uphuza cold drink unokudla etafuleni unokudla isandleni sakho nemali epokothweni kodwa bakhona basweleyo kodwa ngithi kuwe qhawe elinamandla hamba ngalawa amandla onawo inkosi yomusa inibusise bangcwele sizongena usiqendu wesilandelayo kuyona isiqhube le ndaba iqhawe elinamandla uthi inkosi inawe ukugcina nje ngithi nkosi yami ngiyomsindisa ngantoni uIsrayeli bheka umndeni wami umpofu kwaManase mina ngingomncinyane endlini kaBaba uthi wena mhlambe umndeni wethu umpofu wena ngomncinyane ekhaya kini bakhona abafowenu abadala kodwa wena ngoba ungumncinyane ungawenza umehluko ngoba uNkulunkulu ukhethe wena wathi wena qhawe elinamandla inkosi inawe na ngingomncinyane endlini kaBaba mhlambe nawe uyazenyeza mhlambe nawe uzithathela phansi emndenini mhlambe nawe uthi ayikhona umndeni wakithi umpofu mhlambe wena uthi ayikhona amandla kasinawo kodwa ngizothanda ukutshela mntaka baba ukuthi wena ungawenza umehluko kulomndeni ngizokutshela mntaka mama ukuthi wena ungawenza umahluko kule community ohlala kiyo ungawenza wena mntaka baba umehluko empilweni yakho ngoba uJehova unawe uma sikhumbula indoda enguDavid ngelinye lamalanga naye kwathi abafowabo basempini yeyi kodwa yona isekweluseni abafowabo abadala kodwa uma isekweluseni uyise uza naye uphethe ukudla uthi ayikhona awuthathe lokhu wenze njani ukubikisele abafowenu empini seziningi insuku bahambile kodwa mhlambe ukudla sekubaphelele engomncinyane naye emndenini wekhaya kodwa akazange athi hayi inkosi yami baba mina ngingomncinyane nyesabo ngempini kodwa wathatha ikhali zakhe washona khona empini wafika empini wathola isahlele kuthola uGoliath isahlele emile uGoliath iqolodela isizwe sakaIsrayeli emile uGoliath ekhuluma unothanda kubantwana bakaIsrayeli bathuthumela
nenkosi uSawule beka khona lapho kodwa bonke bahleli phansi lokithi indoda athumelana bemunye azolwa nami ngiyakuthi uma ngimnqobile nina nizawuba igqila zethu masinqobile thina and then thina sizawa igqila zenu kodwa ngenxa ukuthi babona igiant indoda ephakeme isabekayo basabe okuya kiyo yafika indoda enguDavide ilethe ukudla mayifika iyabuka ibheka isimo ithi ayikhona thina singamaqhawe thina sihamba nengadlangadla thina sihamba nendoda yamadoda thina sihamba noJehova Sibawoti thina sihamba noJehova Jireh thina sihamba noJehova Shalom thina sihamba noNkulunkulu weyikhwepha kodwa sinakoyiswa indoda engumfilisti engasokanga asinakoyiswa ngilomuntu mangisho ukuthi mntaka baba nawe ngalesi sikhathi thani manje kulesi simo obhekene naso manje awunakoyiswa yiso lesi simo asinawucekela phansi impilo yakho lesi simo asinawubhekela phansi asinawucekela phansi umndeni wakho lesi simo asinawubhekela phansi asinawucekela phansi indawo ohlala kuyona kodwa sibonakalise ukuthi wena uhamba nendoda yamadoda uhamba noJehova Sibawoti mayifika uDavide uthi yakwenzwa njani umuntu uyakubulala le ndoda umuntu uyanqoba lo mfilistikazi uyakwenzwe njani haleluya bathi manje ayikhona khona indoda enguSawule uyabuza lana bamnika impendulo right ubuza lana uziya kuSawule uyabuza wathi ayikhona abafowabo hayi umncinyane wena buyele emuva ngathi nasimusaba nje kodwa uyabayeka abafowabo kuyaqhubekeka uze uthi mina ngihamba nengadlangadla mina ngihamba noJehova Sibawoti ngingamnqoba lo muntu baze bamembathisa izingubo ezikaSawule inkosi kodwa ziyami isinda ngoba yena unomuntu amembethe unomuntu ahamba naye uyazikhumula uthi hayikhona ngiright nginje ngizayo kuye mina ngegama likaJehova Sibawoti uthi noma ibheka kuye uthi hey wena ndoda uza kimi uphethe manje isihlangu uphethe manje inqula uphethe nenkemba kodwa mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sibawoti ngithi kulesi simo nawe biza leli gama likaJesu Kristu uthi ngale gama likaJesu Kristu nalesi simo ngizakusinqoba ngale gama likaJehova Sibawoti nalesi simo ngizakusinqoba ngegama likaJehova Sibawoti ngizawudlula nakulonyaka ngizawuphumelela lokho ngazange kwenzeke kunyaka opheleyo kulonyaka kuzokwenzeka kodwa nginegama elinamandla ngihamba nalo nginegama likaJehova Sibawoti nginegama eliphezulu kwamagama uthi mayimemeza leli gama hey uyambuka umfilisti uyathukuthela uthi wena uncenyane kanjeni ngizakucifisa kwangathi ngibhubhisa intutwana kodwa yena uthi mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sibawoti uhlela ngasemfuleni thatha amatshe amahlanu wafaka kundwayimani wakhe uyayijikijela uthatha itshe libe linywe lijikijela itshe hamba negama ngithi mina lokho ozokwenza makuhambe negama itshe likaDavide amatshe wayeloke khona lapha ngasemfuleni kodwa abacabanganga ukuwasebenzisa abafowabo kanye uIsrayeli wonke ubeka khona kundawo ngoba bengalazi igama kodwa yafika indoda ithembele kugama ithatha itshe lifaka kundwayimani ithi mina ngithi ngegama likaJehova Sibawoti ngizakunqoba uma ijikijela itshe lihamba negama lifike liyamshaya uGoliathi uGoliathi uyawa uyamnqoba uIsrayeli uthatha inkemba le akade ayiphethe yena uGoliathi and then umjuba ikhanda uthatha ikhanda lakhe uyaliphakamisa ayabaleka amafilisti uyasala uIsrayeli uyathokoza uthi sinqobile manje sizofunda encwadini yabehluleli ekaSamuel wokuqala lapha ku chapter 21 ifunde nje u8 no9 kuphela haleluya 1 Samuel chapter 21 verse 8 to 9 izothena uDavide wathi kuAhimeleki awukho lapho phansi kwesandla sakho umkhonto noma inkemba na ngokuba ngifikanga nenkemba yami nezikhali zami ukudaba lwenkosi lwalusheshisa wayesethi umpristi inkemba kaGoliathi umfilisti wambulala esigodini saseEla
bheka ilapho isongiwe ngengubo emva kwengubo yamahlombe. Uma uthanda ukuyithatha ithathe, ngoba ayikho lapha enye ngaphandle kwayo. uDavide wathi ayikho enjengayo, nginike yona. Ayikho enjengayo, nginike yona. Yona lenkemba owathi mayiqeda ukubulala uGoliathi ngetshe elinegama, wathatha inkemba yakhe uGoliathi wamjuba ikhanda. Manje ufika enkosini uAhimeleki, uyabuza ukuthi manje awukho sikhali lapho phansi kwesandla sakho, umkhonto noma inkemba na? Uthi phela ngoba mina ngifikanga nezami, ngoba udaba lenkosi lwalisheshisa. Kodwa umpristi uyamkhumbuza, khumbula mntaka baba le yankemba, khumbula le yankemba uwabulala ngayo uGoliathi esigodini sase-Ela. Bheka ilapho isongiwe, isongwe ngani ngengubo emva kwengubo yamahlombe. Uma uthanda ukuyithatha yithathe, ngoba ayikho lapha enye ngaphandle kwayo. Kodwa uDavide uthi ayikho enjengayo, nginike yona. Yayi bangcwele bakaNkulunkulu, ziningi izimo engishilo engikhulume ngazo ukuthi sibhekana nazo empilweni zethu. Kodwa sinalo Jehova sibawode simkhonzayo, kodwa sinalo uNkulunkulu esimkhonzayo, kodwa sinale ndoda enguJesu Kristu ekuyona enza izinto zenzeke esinqobelayo. Le ndoda enguJesu Kristu, igama isanikezwa lona elika Jesu Kristu. Uyazi mntaka baba ukuthi mhlawumbe ngelinye lamalanga izitha zakho zinqoba kanjani? Uyazi ukuthi uzinqoba ngayiphi inkemba, yiphi inkemba oyisebenzisayo uma uzinqoba izitha zakho? Kule minyaka endlulile, ezimeni zonke ondlulekizo, uyazi ukuthi yiphi inkemba wawuyisebenzisa, uyazi ukuthi yiliphi igama wawulisebenzisa. Kodwa nangalesi sikhathi mntakama, ngithi khumbula le yankemba leyo wanqoba ngayo uGoliathi kuminyaka endlulileyo, lo nqobe ngayo izimo kunyaka wendlulileyo. Ayikho enye uzonqoba ngayo nakulonyaka. Yona leyo wanqoba ngayo, thatha yona. Yona leyo owayisebenzisa kule minyaka endlulileyo, thatha yona usebenzise yona. Nakulonyaka uzonqoba, nakulonyaka uzondlula ezimeni, ngoba nayi inkemba owabulala ngayo uGoliathi. Nali igama owanqoba ngalo kuminyaka ephelile, nali igama onqoba ngalo izitha, nali igama osindiswa ngalo, nali igama elikunikeza amandla. Omunye unikezwa amandla ngokumemeza nje igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Omunye unikezwa igama mhlambe ngokukhuleka, omunye unikezwa mhlambe amandla ngani ngokushumayela, omunye mhlambe unikezwa amandla ngani ngokuhuka, ukuhlabelela. Anqobe manje izitha bese umphefumulo wakhe uyathokoza ngenxa yale nkemba, nokuthi wamukela kanjani uNkulunkulu. Uyazi wena ukuthi kuze ube ngumntwana kaNkulunkulu wamukela kanjani. Yiphi le nkemba mhlambe wanqoba ngayo isitha? Yiphi le nkemba wanqoba ngayo isimo? Yiphi le nkemba wanqoba ngayo amaFilisti? Yiphi le nkemba wanqoba ngayo abakwaManase? Yiphi le nkemba owathi uma ubiza yona isimo sasiseshabalala wase kuyasala wena njengomntwana kaNkulunkulu, wasozibiza namhlanje ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu? Qaqa inkemba mntaka baba, qaqa inkemba le owanqoba ngayo. Qaqa inkemba mntaka ma le owanqoba ngayo uGoliathi esigodini sase-Ela, lapho yayibambene khona impi. Qaqa inkemba mntaka ma uthathe le yankemba le wanqoba ngayo ngoba inamandla, le yankemba ngoba manje inegama, le yankemba ngoba manje igcotshiwe, le yankemba ngoba mhlambe inikezwe amandla. Lo yamkhuleko wakhuleka ngayo base izinto ziyenzeka. Bheka namhlanje unebhizinisi uphumelele, bheka namhlanje unomsebenzi uphumelele, bheka namhlanje unendlu uphumelele, bheka namhlanje unemoto uphumelele, bheka namhlanje unaloku uyabala uthi lokhu nalokuya. Konke lokho ukwenze ngani? Ngenkemba owanqoba ngayo ubani? uGoliathi. Lokhu owakwenza ukuze ube nakho konke lokho onakho namhlanje, yile nkemba owanqoba ngayo uGoliathi. Nakulonyaka usaqala unyaka,
qaqa inkemba mntaka baba, qaqa inkemba mntaka ma, unqobe ngayo lesi simo, simo esihle, isimo esibi, isimo noma ngesinjani. Sithola lapho indoda engu-Abimeleki, u-Abimeleki indodana yakhe uGidiyoni nayo yenza izinto kodwa ilwa nabantwana bakaNkulunkulu ngemva kokuba isithethe amandla kubani kuGidiyoni, ngemva kokuba uGidiyoni inqabile ukuthi manje abekwe abe yinkosi emva kokunqoba kwakhe uMidiyani. Bathe noma abantu bathi sisihole ube inkosi yethu, wanqaba yena, kodwa umntwana wakhe uAbimeleki wase wenze njani? Wase ungena ezihlangweni zakhe, uqhwaga umbuso uthi manje mina ngizaba inkosi ngempathe uIsrayeli ngendluzula ngesandla esiqinileyo. Uma ezothatha umbuso ubhubhisa bonke abantu, ubhubhisa ngisho nabafowabo, ubulala bonke abantu baze bayabaleka bathembele kuJehova, babalekele emposhongweni onamandla. Kodwa uAbimeleki uyabalandela, uyababulala, bangena komunye umposhongo, abesilisa nabesifazane nabo bonke bomuzi bazivalela phakathi benyukela ophahleni lomposhongo. uAbimeleki wafika lapho emposhongweni, walwa nawo, wasondela emnyango womposhongo ukuba awushise. Umposhongo wokuqala uthe uma efika kiwo abantu bebalekele kiwo lomposhongo wokuqala, kodwa bungenalo igama, wafika wenza konke, wathi kulamabutho ahamba lawo omunye nomunye akagawule isihlahla siyoshisa lombhoshongo, ngoba manje ngizamile ukuthi ngikudilize. Ngahluleka, kwaba ilona lo wagawula isihlahla, babeka base bashisa, wase uyasha umbhoshongo nabantu abaphakathi. Kodwa abanye basindayo babalekela kulo mbhoshongo namandla lo onguJehova Sibawuthi. U52 zawuthi uAbimeleki wafika emposhongweni, walwa nawo, wasondela emnyango wombhoshongo ukuba awushise. Owesifazane uthile waphonsa imbokodo ikhanda likaAbimeleki, wachimiza ikhanda lakhe, wayeseshesha ebiza uDibi olwaluphethe izikhali zakhe, wathi kulo, hosha inkemba yakho ongibulale ukuba abantu bangasho ngami ukuthi wabulawa ngowesifazane. uDibi lwakhe lwase lumgwaza, wafa. Abimeleki uma enza zonke lezi zinto, abamethembayo uJehova bagijimela emposhongweni wakhe, base bayalondeka. Umama wathatha inkemba, wathatha manje inkemba lena ayisebenzisayo, wathatha lento adume ngayo umama, azi ukuthi lena uma ngiphethe yona noma kanjani inegama, wanyukela nayo kuphe emposhongweni. Uma enyukela nayo emposhongweni uthi ngegama likaJehova Sibawuthi uza kusindisa nako lo mbhoshongo. Abimeleki uma isondela ngasemnyango uthatha imbokodo uyayijikijela, uyamchimiza ikhanda nqi. Abimeleki uyawa. Uma yewa, uma iphaphama uthi ayikhola, umbonile wesifazane umphonse ngetshe elinegama. Umbonile wesifazane semphoshongweni onamandla, wabasindisa abantu bomuzi kade nabo besilisa nabesifazane. Laqhamuka lapho igama lokuthi uma uthinta ibokodo, uma uthinta owesifazane, uthinta abafazi, uthinta imbokodo. Liqhamuka lapho igama lokuthi uthinta abafazi, uthinta imbokodo, ngoba umama okhuphuke nembokodo wangena nayo emposhongweni onamandla. Yase imbokodo ithola amandla, ithola igama leli uDavide anqoba ngalo ubani uGoliathi, lathola igama leli uAbimeleki uGidiyoni ekwathiwa kuye, wena qhawe elinamandla, hamba ngalawo amandla anawo, ukhuphuka netshe phela kwamandla anawo. Umama letshe leli aliphetheyo akazange afuna amanye amandla, kodwa wakhuphuka naletshe ngoba kula mandla anawo. uNkulunkulu athi hamba ngalawo amandla onawo, ungena nawo emposhongweni ukuba manje balondeke. Uma elijikijela imbokodo, yehla nayo inegama, iyanqoka uGidiyoni uAbimeleki ikhanda lakhe, iyamchimiza, uyawa. Uma ewa uthi kuDibi lwakhe, hey, okungcono ningigqibezele, okungcono ningiqedelele, ngokuba manje abantu bazongihleka bathi hey, ubulewe ngowesifazane, ongcono kuthiwa ngibulewe ngamabutho wami. Akunendaba, khosha inkemba yakho ungigwaze ngife, bangaze bathi ngibulewe ngowesifazane.
kodwa igama lisele ukuthi owesifazane wathatha imbokodo, wathinta abafazi, wathinta imbokodo, uthinte into erongo. Umuntu othembele egameni elinamandla elinguJehova Sibawoti, ngoba ngoJehova Sibawoti siyanqoba bangcwele. Uma simemeza leli gama linamandla, lithe phela igama lika Jehova linamandla, igama likaJehova lenze njani lidiliza imisedari yaseLebanon. Igama likaJehova linyibilisa izintaba zaseGadeshi. Igama likaJehova liyafohla naphakathi emlilweni. Igama likaJehova masimemeza lona izinto ziyenzeka. Uma sibiza igama likaJehova zonke izinto ziyenzeka, zithola amandla amasha. Igama likaJehova, igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha esicela ngaye, zonke izinto ziyenzeka bakwethu. Zonke izinto ziyenzeka ngaleli gama elinamandla. Zonke izinto ziyenzeka ngaleli gama elinamandla. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha sithi nakulonyaka siyanqoba. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, ngoba sihamba neqhawe, sihamba nengadlangadla, sihamba noJehova Shalom, sihamba noJehova Jireh, sihamba noJehova Nesi, sihamba noJehova El Shaddai, sihamba noJehova Nkosi yami usonini nanini. Sihamba naye ingadlangadla, sihamba naye indoda yamadoda. Uyasinqobela izimweni zonke. Uhamba nathi emlilweni, lapho sebasishisa khona ehamba nathi, lapho sebesiphonsa khona emanzini imfula ingasikhukhuli, lapho sebathi angeke uphumelele khona mntaka baba kodwa yena afohle akuphumelelise, lapho sebathi bacedile ngawe khona yena bese uvula ikhasi elisha aqale manje ukwenza okusha ngawe. Nangasesikhathi kulonyaka ngithi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha siyanqoba kulonyaka. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu siyaphumelela. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu sihamba nalo umihla nezolo. Sithi konke kuzokwenzeka ngaleli gama elinamandla. Sinikeziwe musigama. Wayisibalekele kwamanye amandla, wayisiya kwezinye indawo. Nali gama esinikezwe lona namanje. Nali gama abantu ebalimemeza base bayanqoba ngalo. Nali gama elahlala emlonyeni yabantu base bayanqoba ngalo. Davide wanqoba iBhere, Davide wanqoba ingonyama, Davide wanqoba uGoliathi ngaleli gama elinamandla. Somhlamukile umndeni kuthi akayolusa endle, ayuhlala nenyamazana zimuhle zimqede zithi nya, kodwa wathi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lami liyavela phi na? Usizo lami liyavela kuJehova owenzile izulu nomhlaba, ongaye kuvuma ukuba unyawo lwami lushelele. Bangcwele, akavumi ngowakhe uJehova ukuba unyawo lwakhe lenze lalushelele. Nkosi yami, akavumi uJehova ngabantu bakhe, akavumi uJehova ngabantu abamkhonzayo. Akathule ngoba wethule, kodwa usalungisa isimo. Wena ungathi hayi uJehova uthulile, kunini ngikhuleka njengoba uGidiyoni sisho athi kungani kusehlela lokho, kungani manje uJehova sinikezela kukuphi kwabakaMidiyani, kungani basibhuqabhuqa abakwaMidiyani. Kodwa uJehova uthi ngithi hamba ngalawa mandla onawo uyakumnqoba uMidiyani kwangathi unqoba umuntu emunye. Nawe ngithi ngalesi sikhathi hamba ngalawa mandla onawo mntaka baba, uyakunqoba lesi simo kwangathi kudala senzeka. Nkosi yomusa inibusise, Nkosi yomusa inenze kahle manje zona phakade. Amen, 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 amen.